Siyabonga kakhulu. Akusavumi nokuthi ngikhulume bazalwane after so much of ukukhuluma kwaNkulunkulu ngoma. We fight battles as abantu basifazane from a place of humility. Amen. We have to fear uNkulunkulu ukuze sibe nokuhlakani sikwazi ukuthi siyikhethe izimpi. Siyikhethe nezinto esizokwazi ukuthi siyikhulume emilomo yethu. That was so powerful bazalwane. Ukuthi akuyona yonke into ezodinga ukuthi uzu raise your voice ukuze uyisolve. Ezinye izinto nje uzoyisolve ngokuthi ngakho ukuthi uthule bese uguqa phansi uthandaza. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kuningi bazalwane nje ngisho ukuthi akusavumi nokuthi ngikhulume. Siyabonga shayela umoya engcwele izandla. Shayela uma bazalwane uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi ukhuluma ngaye kungathi uyaqala njengoba desho naye ukuthi uma efika la ngaphambili kade ayema kodwa kuye kube ngathi uyaqala lokho nje kuyikodwa ikona okwenza ukuthi uNkulunkulu athulule phezulu kwakho umoya wakhe asebenze ngalendlela asebenze ngayo. Amen. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu ukulalela uNkulunkulu ngalolu hlobo. Siyakhula kakhulu mhlambe ngebonakale kodwa kunezinto ezithi mayikhulunywe la zikuthatha unyaka wonke kuze kuthi kuyofika enye height uqhutshwa ilezi zinto nje owuzizwe ngenye height. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane sesifike close to amaphethele enkonzo kodwa mhlambe before sivale ngizothanda nje ukuthi ngenze vote of thanks as ukucelwa ukuthunywa abazali. Siyathanda kakhulu ukubonga abazalwane bonke abazalwane abathe balula isandla nganoma yiphi indlela noma bekuthiwa kube iminikelo noma kuthiwa kuyinikela. Siyabona ukudla kuhle abazalwane khona bangazange baze bazogqoka ama high heel and hats njengathi kodwa nakho basebenzile bazalwane. Siyabonga kakhulu sicela sibashayele izandla. Siyabonga kakhulu bazalwane njade sengishilo ukuthi nje ubaba ukuthi athuma ume nombona usupport. Siyabonga kakhulu bazalwane sicela ukuthi nje shayele ubaba once again izandla. Sishayele leadership for supporting ivision yabazali bethu. Amen. Usisithabisa usisinqo ubaba Jobe we know bazalwane everything oma abayenzayo bahlezi bebasekele ngaso sonke isikhathi. Siyabakhulekela ukuthi kukho konke uNkulunkulu akabe nabo bangadinwa yithina kodwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi abaphase sibashayile izandla nabo bazalwane. Ngithanda ukubonga nina bazalwane uma ubengafisa ukuthi bekhona lenkonzo ukube kodwa decide ukuthi ningezi ibingeke izibe khona. So nani for making an effort. Abanye uthola ukuthi uyacabanga ukuthi yini into ade ngayifaka bese kodwa anginankinga as long as ngihambe ngaba khona ebukhoneni baNkulunkulu. That's what is important. So ngiyabonga kakhulu bazalwane sishayile izandla. Kuningi kakhulu bazalwane angifuni ukulokho ngibala abantu ngamagama kodwa nje ngifisa ukusho ukuthi siyabonga kakhulu uma uzoyenza kahle inkonzo yokubonga kahle kusasa as always uhleze azi ukuthi uzoyenza kanjani. Siyabonga bengidlula nje ngisike elijikayo. In terms of announcements bazalwane uma ubesethe ukuyithinta kancane indaba ye launch kaSisithabisa azobe eyenza ye wellness center le ayivulayo ngomhla ka26. Ngifuna nje ukuthi ngininikeze iwebsite ukuze kuthi nje kuseyimanje nibe niqala ni-checka nibone kahle ukuthi iziphi izinto ezizobe itholakala. Iwebsite yakhona ithi www.holistic ono Q holisticwellness.org www.holisticwellness.org bazalwane. So uzobeke launcha yona i-Holistic Wellness House. It's a Holistic Wellness House bazalwane. Uma ngathi nje nginicaphunele kancane ithi nje we are thrilled to announce the grand opening of the Holistic Wellness House on the 26th of May 2025. Amen. Welcome to your heaven of holistic healing and restoration where body, mind and spirit are nurtured in harmony. Amen. Siyabonga bazalwane shayile izandla kakhulu. Ayikho into engatholakali endlini kaNkulunkulu bazalwane. Uma ungabe ubheka la the services that they are rendering
kukhona a quantum body analysis, quantum food detox therapy, DNA analysis through bioresonance, reflexology, wellness coaching, neuro-linguistic programming, skin aesthetics, IV drip infusion, weight management, organic wellness products. Amen. And then it's again, come experience the power of integrated wellness, because true healing starts within. Amen. So ke singaphuthelwa ke bazalwane, kuthiwa ke bookings are compulsory. Mangabe sekukuthi kufuna ukuthi usebenzise ama services abo ke, kodwa yonke into uzoyithola kahle kuphi kwi website le esengintshele ngayo bazalwane. So let's support ke umsebenzi kasiswethu. Kuhle kakhulu ke futhi ukusupport into owaziyo ukuthi into yomntwana kaNkulunkulu bazalwane. So siyabonga kakhulu nje umbono uNkulunkulu awubekayo, and bese futhi bese yaphumelelisa ama plan babo namandla. Siyabonga kakhulu nangalesi sikhathi sisondela kuwe Nkosi, sesiletha kuwe Nkosi lenkonzo ukuthi babu iphathe kahle. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele, sithi akekho njengawe, akekho fana nawe. Kuningi usathana kade engakwenza ukuthi singakwazi ukuba khona kule ndawo, kodwa sithi udumo nenkazimulo kungokwakho namandla nobukhosi. Siyabonga bazalwane.